Udla nobaba namhlanje, ne? Azincelisi, ne? Cu cu cu. Yeah. Sidlala. Manje uzoqeda yini lokudla? Iyadla lengane. Hawu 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 hawu. Uyadla ne? Iyadla ezwa. Uyabona ukuthi uyadla. Uyadla. Manje wasedliswa umuntu omdala yena. Uyadla. Uyambona ngithi ukuthi uyadla. Uze uyangibuka. Eh uyadla. Bengithi mina ngifakela imali yengane yokudla. Ngisuke ngingathi faka imali yami yokuthenga into zami noma yokwenzani. Uyabona ngithi ukuthi uyadla. Hey, Mengithi uyadla. faka imali yomntwana yezinto zokudla. Suke ngingafuni leyo mali ukuyithatha ngiyifake emakhaleni noma ngiyifake ke phansi kwamakhwapha noma ngihambe ngiyonika abaze abantu bakithi. Angithi usho njalo wena ukuthi mina ingane mengicela imali yokudla ngifuna ukuyihambisa ey'ndaweni zami. Uyabona ngithi ukuthi iyadla. Kanti manje sixatshaniswa yini? Iyadla le ngane le. Mengabe ufaka imali yokuthi ngithenga ama-pampers wodwa usuke uthi kaka nje idleni. Kade idlani le ngane le. Hayi mazwana. Eh eh ungathi mazwana usuke uthi idlani le ngane kuthi ubona ukuthi iyadla. Mama Mina usuke uthi imali ngizothatha. lalela, lalela. Laba alanda ngazi ngempela ukuthi yini. Iyadla iyadla ingane. Uyimpoxo kwesinye isikhathi nje uyazi uyazenza izinto eziphoxekileyo. Angazi ngempela ukuthi ngikwenze njani. Mina angazi bo lonto uzicabanga kanjani ngempela. Kanti sekwenze njani baba? Ha angazi ngempela uzicabanga kanjani noma nonke ninjengakini angisazi phela mina ngenze njani. Mana kanti lini icala lami manje? Uma mengabe ngithi ngicela imali yengane mina yezinto la suke ngingaceli imali yokuthi mhlawumbe ngifuna ukwenzani futhi ngisuke ngicela imali yengane hayi imali kanyoko. Eyengane yakho hayi mhlawumbe ingane kanyoko. Ingane yakho le ukuthi izodla. Uyayibona ngithi ukuthi iyadla. Ngicela nje singaxabani. Yabona nje namhlanje ngizela ngijabule ngizobona. Liwise lelo phika mase uyagijima fast pace yakho nje uyiqondise e-ATM. Idla nawe abantu bakho azokubona ungathi ngidla ngikhuluma kakhulu. Angithi abona ukuthi iyadla le ngane. Uyimpoxo nje angazi ucabanga kanjani ngempela mina. Angazi ngikwenze njani. Ngonile. Ngikwenze njani? Eh eh wona ngokuthi yabona nje ukuphatha ukudla kwengane ngabe sikhuluma enye into manje. Ngaba ngikhulumi kanje. Uyimpoxo. Ucabanga nje kwesinye isikhathi nawe njengomuntu. Sungahlulwa u-50 u-60 rand. 60 rand idla. Baba akakaze akangilobolanga ngisho ukungilobola. Ekhaya abazi ngisho isenti lakhe. Uhlulwa u-60 rand, uhlulwa u-60 rand wokondla le ngane. Cha uyimpoxo shame. Uyimpoxo nje madoda noma wonke kanje angisazi. Ayikho imali. Ayikho imali ini wena uqokani wena udlani wena. Ayikho imali ini. Ungangitsheli nje ngale nto le. Uyabona le ngane ukuthi iyadla le. Uyayibona ngithi. Ngicela singaxabani. Ngiyacela nje. Dlisa kahle phela ingane uma usukwatele ingane. Hayi suka. Idla nawe Alondo idla. Azokubona ubaba ukuthi uyadla. Uyabona ngithi uthi uyadla. Uyadla ne? Uzosho ukuthi ingane ikhula kahle. Kodwa uyithengele ukudla uthi. Kanti akusamelanga ngincome yini? Ungancomi, angithi awuyondli le ngane. Awuyondli phela wena le ngane. Anginamali angisebenzi. Awunamali awusebenzi ini? U-60 rand. Hayi bo Alondo musu musu uzenza impoxo ezweni. Hawu, Ramaphosa uyanikeza no-350 kade nibenzani? Sewaze wanyusa kwabo 37 wena Alondo kade nicabanga kanjani? Hayi ubaba wakho. Idla. Hawu, uzuwisa iphika. Ngiyahlupha mina ngengane yakho le ngane angiyenzanga ngedwa. Hey khuluma kakhulu. Hayi. Uyabalabala. Hayi hayi suka. Hey. Hawu, kufanele phela ngibalabale. Uzokhulisa ingane. Angiyenzanga le ngane ngedwa le ngane. Hawu. So usuthi ne? Udla njengoba wayo. Nawe wawumngaka wawudla. Mbheke ungawisi iphika. Angithi besijabule sonke. Mbheke.